nayo idengela umthetho apha sesezobloma nathi futhi. Befake suka le mdlalo. Sokuhlala ngala. Manje mthetho apha siyazi futhi uyakhumbula xoxa sesitori sokuthi ngishaya yabonga ndlela thizeni. Ngiyakhumbula futhi. Manje futhi ngifuna sibasothe labo lokho futhi ngeke phela ngishaya ukutholakala kanjalo futhi. Ndikhona nomunye umshado. Yes, babhemu ngiyakhumbula ningishaya amadoda. Mana. Ba umbhemu. Asibhemi. Madoda ngikhuluma nani? Sikhuluma nawe. Sijwayela kabi. Madoda nenkinga yini? Ya, sinenkinga mfethu. Singayixoxa. Esiphathwe yini? Yeah. Silahle mfethu. Manje bafethu nize ngani? Size ngeke. Nize ngempi. Ake ba. Sibona. Nina nokhothi imbenge yomini. Bathi ngashaya nina. Shubile lapha bafethu ibuha. Yebo mfethu. Ngamadoda abasenibalekelaani yebo uyabona abantu baningi futhi. Ngibona ke phansi sibalela. Nami bengazi bazoba umkhosi kanje. Yazi phela. Ngeke siba uthola umkhosi mngaka. Hayibo. Ayibonanga. Bese mina bona la. Ya wena. Afale ngazi xawula ngendaba. Guys, don't worry, man. I'm safe. I'm safe and sound. And one thing that you guys must understand is that I fought azange nje ngadlala. I fought for my phone until I just couldn't take it anymore, and the guy was getting really violent. Like ngilwile, guys, you must know that mina ukuthi anifollow ibhari, nifollow intsha game ngoba ngilwele le phone, guys. I'm fun. Ngiyabulela ngempilo yakho, ngiyabulela ngothando lwakho, kodwa cela ungishilo.
ooh.